Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. The NITT further reports that the department official whose child wrote the NSC 2025 exam is alleged to have been involved and that the learner shared the material further. Sekumiswe ikhulu embili zomnyango wemfundo eyisisekelo kanye nabafundi abangama-40 bebebhala umatikuletsheni kulandela ukuvela komkhonyovu wamaphepha amathathu evivinywe ka-grade 12 aphume ngaphambi kokuthi kubhalwe izifundo zawo. Working together, the command structure that we put in place help us to limit the damage and we haven't lost the lives. Izakhamuzi zaseMossel Bay eWestern Cape ekahlanyezwe umlilo wequbula kule ndawo ibhekene nengwadla njengoba kucekeleke phansi amakhaya azo kwasha namaplazi imindeni yasaladengwane. Isicelo esiphuthumayo senkantolo besifakwe isihlabani somculo lehlohona lochawu kodumengele kaShebe Mabunda sichithiwe inkantolo ephakeme yaseLimpopo ntambama namhlanje njengoba bephosela inselelo isinqumo sokwenqatshelwa kwakhe ebheyili. Nabe incwadi zemqulu nemiqingo esafunda undunankulu ukuziliwa unilelele phansi engasenavuka qede kwaviva amabutho nomgilitsho wasemahashini bumbene lomkhothi ihora ake ngiqobelena ngamaqatha aqalazayo agangele lokho. Umnyango wemfundo eyisisekelo usomise izikhulu zawo ezimbili nabafundi abangama-40 ngey'nsolo zokukopela ngesikhathi seyivivinywe kamatikuletsheni kulonyaka ofileyo. Umbiko wesikhashana wethulwe yithimba beliphenya ngokuputshwa kwamaphepha ezifundo ezintathu udalule ukuthi amaphepha akhishwa esuka emahhovisi omnyango ePitoli ekhishwa ngomshosha phansi. Senyukile isibalo sabafundi ababanjwe bekopela ngesikhathi sezivivinyo zikamatikuletsheni zonyaka u-2025 uma kuqhathaniswa nonyaka u-2024. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSiviwe Gwahube uveze ukuthi bangama-40 abafundi okutholakala ukuthi bakopelile. Amaphepha ezifundo aphume ngaphambi kokubhalwa kwawo elesingisi, izibalo kanye nele-physical science. Based on the evidence thus far, the NITT reports that the breach appears to have started with the department's secure exam paper system environment. This is where question papers are set, handled, and stored. The NITT further reports that the department official whose child wrote the NSC 2025 exam is alleged to have been involved and that the learner shared material further. Abafundi abasolwa ngokukopela imphumela yabo izogodlwa baphinde bajeziswe ngokuthi bangavunyelwa ukubhala izivivinyo zamatikuletsheni iminyaka emibili. The number of learners who participated in group copying increased in 2025. It's almost doubled. Isikhungo uMalusi esibhekele ubuqotho bezivivinyo zikamatikuletsheni sesigunyazile ukukhishwa kwemiphumela. We believe that the reviewing of the sanctions should be with a view to increasing the severity of the sanctions, so that it may be a deterrent. Because we need to have an impact where across our nation, the need and the desire for such dishonesty and irregularities must not take place. Izikole ezintathu zaseNorthwest bezisolwa ngomkhonyovu wokukopelwa kwabafundi zitholakala zimsulwa ngemva kokuqhutshwa kophenyo ngazo. Kusenjalo isikhungo esibhekele ubuqotho bezivivinyo kamatikuletsheni uMalusi sithi siculisekile ngendlela lezivivinyo ezihambe ngayo. Njengoba selidumela emasumpeni ngaphambi kokushicilelwa kwemphumela kamatikuletsheni wonyaka owedlule, isikhungo esibhekele ubuqotho bezivivinyo kuleli uMalusi sithi siculisekile ngobuqotho bezivivinyo ezabhalwa nyakenye. There were no systemic irregularities reported that might have compromised the overall credibility and integrity of the November 2025 National Senior Certificate Examinations administered by Sakai. Exco of Council approves the release of the Sakai November 2025 NSC examination results. Yize kunjalo kepha lesikhungo siveze ukukhathazeka ngokuputshwa kwamaphepha ezivivinyo nokubikwa ukuthi kwenzeka kwezinye zezikole zasePitoli. Regarding the identified irregularities, the Exco of Council endorses the DBE's recommendation to withhold the results of candidates who are implicated in alleged irregularities, including acts of dishonesty.
DB is required to address the directives for compliance and improvement highlighted in the Quality Assurance of Assessment report and to submit an improvement plan by the 13th of March 2026. The message is that if you cheated in this examination and you are found out later on, you'll have to return the certificate, failing which you'll be imprisoned. That is the message. Lesikhungo sitose umnyango wemfundo eyisisekelo ngokusingatha ngempumelelo izivivinyo zabafundi abevile esigidini njengoba kulindeleke ukuthi imphumela yabo ishicilelwe ngoLwesibili ngesonto elizayo. Izakhamuzi zaseMossel Bay Western Cape ekhahlanyezwe umlilo wequbula kule ndawo ibhekene nengwadla njengoba kuceleke phansi amakhaya azo kwasha namaplazi imndeni yasaladengwane kushe imizi eyishumi ngesikhathi kuqubuka umlilo eAlvendale Island View kanye naseVacancy Plus nakuba usulawulekile kwezinye ingxenye abacisha imlilo basasiqaphile isimo kule ndawo. Usukhalimekile umlilo obusabalale eNomnom Eco State, Hartbeespoort Havens kanye naseSoulscott Valley kusukela izolo ebusuku. Amathimba manje asigxile kakhulu ukuqapha umlilo ongase uqubuke njengoba amazinga okushisa aphezulu kanye nomoya onamandla okungenzeka ube nobungozi. If you work with an area stretched over 2,300 hectares with winds of 40 to 60 kilometers behind it, then you're in trouble. Doesn't matter how many resources you've got. But working together, the command structure that we put in place help us to limit the damage, and we haven't lost a life. So we're very grateful for that. Amathimba ehlukene akwazile ukunqanda umlilo kungabikho okunye okucekeleka phansi kwenqalasizinda. To say thank you to our partners. Without the partners, private sector jumping in, various NGOs, the working on fire teams, other municipalities sending teams to relieve the Mossel Bay team. So it's a collective effort that help us to limit the damage as far as possible. Siqashwe kakhulu ke isimo eTitikama. ISunpark ithi kucekeleke phansi amahektha ngaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi. Kusenjalo abezimo eziphuthumayo eEastern Cape basiqaphile isimo njengoba umlilo uqhubeka nokusha ubuhanguhangu kulesifundazwe. Umgwaqo ku-N2 phakathi kweJeffreys Bay naseHammansdorp uvaliwe nomkhandi Nelson Mandela Bay nawo uvale imigwaqo eminingi. Omunye wabalimi uthi kucekeleke phansi amaphesenti angama-90 omhlaba. This farm is about a 300 hectare farm and 90% of the grazing has been burned down already. So we're just focusing on the houses, and up until 3-4 o'clock this morning everybody was still involved, and I really like to thank all the guys in the area, everybody that helped, but it's difficult. Wonke amehlo azobethe nje esifundazweni Northwest kusasa njengoba iqembu iANC lizobe libuthene enkundleni Moruleng ligubha iminyaka eyi118 lasungulwa ukuzwa kabanzi ngokwenzeka eNorthwest sixhumana nomhleli weindaba zokubusa kwezwe la eSABC uMzwandile Mbeje. Shandu asikubingelele sikwamukele indaba enzosi ukucela nje usichazele ukuthi ahamba kanjani amalungiselelo ombuthano weANC January 8 statement lapho ukhona. Ngiyacabanga xebisa ukuthi ubuze umbuzo akuzwakali mhlambe nomsindo okhona la uyadala ukuthi kube nenkinga, kodwa ke nje ngizobeka kabanzi ukuthi ngabe yini elindeleke ukuthi yenzeke njengamanje njengoba phela sikule galadina lapho kwelesidlo okumelwe ngaso ukuthi ke ngempela sibheke ukuthola izimali leli qembu phambi kokuthi ke mhlambe ke kube nomgubho omkhulu waleli qembu minyaka yonke kuyakube nalesidlo ke lapho ke bezame ukuthi ke bekhulume nosomabhizinisi kumbe nalabo abanezimali ukuthi ke befake esikhwameni ke sikakhongolose. Kodwa ke umongameli uphinde futhi esebenzise leli thuba engagcini nje ngokuthi ecele imali ukuthi besize iqembu lakhe, kodwa ke ethinte lokho ke okuzobaleka njengoba unyaka uzoqala. Uzokhumbula phela ukuthi ke kusasa kuzoba umgubho walokho kuthiwa uJanuary 8. iJanuary 8 ke esukela ekutheni leli qembu lasungulwa ngomhla ka8 January ngo1912. Kwase kuthi ke ngo1972 waqala loyo wayengumongameli waleli qembu Oliver Tambo, njalo nje eqhubeke ezosho ukuthi ke njengoba unyaka uqala iqembu lizokwenzani. Njengoba lihulumeni ke njengamanje silindele ukuthi likhulume ngezinto ke ezothinta uhulumeni nanokuthi ke iziphi izinto ezikhathaza abantu njengoba lona ke lisembusweni. Futhi ke kungagcini lokho, siyazi ukuthi kulonyaka amakhathaleni kuzoba nokhetho lo masipala yini mhlambe umongameli azoyithinta njengomongameli weANC
mhlambe iqembu le-ANC elizozama ukuthi lenze kangcono. Siyazi ukuthi ngo-2024 lathi ukwehla emandleni lathola u-40%. Ngabe bazokwazi yini ukuthi-ke bekulungise mhlambe lokho kwakubadalela eyinkinga ngo-2024 ukuthi ngo-2026 mhlambe benze kangcono. Kodwa-ke konke lokhu-ke kuzokwenzeka kusasa umongameli mayesekhuluma-ke nabantu kumbe abalandeli be-ANC futhi-ke ekhuluma nesizwe. Kodwa okwanamhlanje la uzocela izimali ukuthi-ke iqembu lokwazi-ke ukuthi-ke lisizakala. Shando, asibonge kakhulu ngethuba osiphe lona. Siyazi ukuthi-ke zikhona iy'ntatheli ze-SABC ey'ganise lapho sezimkantshubovu kwezokubikwa kwesombusazwe kufaka phakathi koNatasha Phiri kanye noSamukelo wakaMaseko nakusasa sophinde futhi silalele sizwe ukuthi-ke nisiphatheleni. Sibonge kakhulu Shando. Isicelo esiphusumayo senkantolo besifakwe isihlabani somculo lihlohona lochawu kodwa umengele kaShebe Mabuna sichithiwe inkantolo ephakeme yaseLimpopo ntambama namhlanje. uShebe Mabuna ubefuna ukuphosela inselelo isinqumo sokunqatshelwa kwakhe ibhayili inkantolo yemanje yasePolokwane. Lesihlabani somculo weLikompo sibhekene nezinsolo zamacala amathathu aphathelene nokuzama ukubulala. Inkantolo yemanje okuyiyona emenqabela ibhayili yahlonza ukuthi okunye kwezizathu zokumenqabela ibhayili ukuthi izikhali zakhe ayikatholakali. Inkantolo inokwesabela ukuthi umangalelo angaphinda aqhubeke namacala uma ededelwa ngebhayili. Uchawu kuzoqhubeka agcine esitokisini kuze kububuyele enkantolo mhla zi-18 kwezokwethwasa. Mbokethi saquwe itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. At this stage you are facing 13 counts, 12 of kidnapping. Lizobuyela enkantolo ngomsombuluko icala elibhekene nowesilisa ngokudabuka eTopiya eliphathelene nokuthunjwa kwabesilisa eGoli. Umangalelo ukhala ngokuthi akaluzi ulimi lwaseNingizimu Afrika ufuna ukutholela uTolika ozokwazi ukuhumusha ulimi lwakhe. Asibinile sikwamukela uma usanda kungena udabeni phambili besibike ukuthi Umnyango wemfundo eyisisekelo usomise izikhulu zawo ezimbili nabafundi abangama-40 ngeinsolo zokukopela ngesikhathi sevivinyo kamatikuletsheni kulonyaka ofileyo. Umbiko wesikhashana wethulwe ithimba beliphenya ngokuputshwa kwamaphepha ezifundo ezintathu udalule ukuthi amaphepha akhishwa esuke emahhovisi omnyango ePitoli. Asikukhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo ngoba omunye wezwa kwethu uselinde nje ukuthi akufakele zona. Lihlehliselwe umsombuluko icala elibhekene nowesilisa ngokudabuka eEthiopia ngemva kokuhlehliswa kwalo nayizolo. Lo mliso obhekene namacala okuthumba 12 nelilodwa lokungathobeli umthetho ubalelo ukuthi akaluza ulimi lwala eNingizimu Afrika. Ngakho ucela ukutholela uTolika ozokwazi ukutolika ulimi lwakhe lweAmharic okuwulimi alincela ebelini. Libuyele enkantolo yemanje yaseBoise namhlanje icala libhekene nowesilisa ngokudabuka eEthiopia osola ngokuthumba abafana abayi-12 abakhululwe eMalberton. Imanje ifunde lomsola uhlula amacala athwese wona kanye namalungelo okuthola ummeli wombuso. At this stage you are facing 13 counts, 12 of kidnapping and 1 of failing to stop when stopped by a police officer. If you have no sufficient funds to cover for legal representation, Legal Aid South Africa will provide you with legal representation free of charge. Imanje beyisifunda uhlu lwezigwebo ummangalelo okungenzeka abhekane nazo uma amacala athwese wona emlahla. I have to bring to your attention that you are facing 13 counts which may have a lengthy term of imprisonment should you be convicted of all of them. Should you have no previous conviction, you face imprisonment if you are a first offender for a period of not less than 5 years on each of the 12 counts. Icala lizobuyela enkantolo ngomsombuluko njengoba umsolo esazoxhumana nommeli ombuso azonikwa yena.
Uhulumeni wobumbano KwaZulu-Natal ubukeka sengathi uzobhekana nenselele ngemva kwesinqumo seqembu iNational Freedom Party. I-NFP iqinisekisile ukushiya phansi kuhulumeni wobumbano esifundazweni, kodwa yathi iwuvulile umnyango ukuxoxisana ne-ANC ngesinqumo sayo. I-NFP isayijiki kwisinqumo sayo sokuphuma kuhulumeni wobambiswano KwaZulu-Natal. Kanti kungakapheli ngisho iminyaka emibili leli qembu liselanele. Libala izethembiso ezingafeziwe kanye nokubukelwa phansi laba abambisene nabo i-ANC kanye ne-IFP njengezizathu zokuphuma kuyona i-GPU. Leli qembu lithi kwaba nokuxoxisana ngokuphathwa komasipala abathize KwaZulu-Natal okubalwa neZululand, kodwa lokho kwaphelelezeni. Kodwa siyaxolisa kubantu baseNingizimu Afrika kungesizathu sabo ubona siphumile kulolu budlelwano. Siya remain as an opposition. Sifuna ukusho ukuthi asikakakhulumi nezinye inhlangano ukuthi uhulumeni uzophatheka kanjani. Siphuma ku-GPU sohlala kuma-opposition benches for now. I-NFP ibinqumele ilunga layo elilodwa eshamthetho uMbali Shinga usuku lwangolwesine ukuthi abe sesulile njengongqongqoshe, kodwa kuze kube manje luthi impendulo. Ama-processes e-discipline iwona azolawula isinqumo ofanele senzeke kuye, and naye fanele abide by the constitution. UShinga kuyimanje ubhekene nokuqondisa izigwegwe ngokuphambana nomyalelo weqembu. Umuntu fanele agcine into ayithembisile, ngoba lokho ayikufuna kimi ngamnikeza khona. Uyena ongafunanga ukunikeza i-NFP owayekuthembisa ukuthi uzokwenza. Zanele Buthelezi, indaba enza SABC eThekwini. Umnyango wezemfundo eFree State uthi ukuvulwa kwezikole ngaphambi kwesikhathi kungenye indlela zokulekelela abafundi abazofunda umatric kulonyaka. Iningi lezikole esifundeni Mangaung ivulwe ekuqaleni kwaleli sonto ukusiza abafundi ukuthi babhekisise izifundo ezifaka phakathi science kanye neaccounting kusenesikhathi. Njengoba eseqalela amalungiselelo okuvula kwezikole, umnyango wezemfundo eFree State uthi wenza konke okusemandleni ukuthi abekho abafundi abazosala ngaphandle. Umnyango usungule izinhlelo ezizolekelela ukulungiselela kwabafundi abazoqala umatikuletsheni, njengoba abanye abafundi esikoleni kaGishi Comprehensive eBloemfontein bethi ukuqala ngaphambi kwesikhathi kuzobanika ithuba nesikhathi esenele. I feel very happy about it because even now we started with grade 11 work. They're trying their best to serve a very firm foundation in order for us to not suffer in terms of getting acquainted to this year's syllabus. And it's also helping us in terms of finishing this year's syllabus early. It was important because we have to reduce the pressure because we understand and we know that grade 12 has a lot of work to do. So we gotta be, prepare in time so that we can reduce the pressure. Umqondisi wehhovisi lomnyango esifundeni Mangaung uthi lo hlelo uzoqhwishisa abafundi nangendlela yokusebenza kanzima nokuzithiba. I think this is going to be an excellent investment come end of the year because we are not going to be having learners and then with learning gaps. Secondly, we are starting to inculcate a culture of working very hard. Bangamakhulu amathathu namashumi amahlanu abafundi abavela esikoleni samabanga aphezulu iKagishi Comprehensive eBloemfontein ababambe iqhaza ohlelweni lokulungiselela ukuqala umatikuletsheni kulonyaka. Umndeni wakwaMathonsi esigodini sasekulindeni eMpumalanga uthi usuzokwazi ukufihla ngezizotha ilungu lawo ubese kuphele isonto lemuke nomfula inkomazi njengoba sesitholakele isidumbu saleli ilungu lomndeni. Usamkelo Mathonsi unyamalale ngolwesine olwedlule ngemuva kokuthi emuke nemfucuza emfuleni inkomazi. Kukholakala ukuthi besehlala emanzini isikhathi singangesonto kulomfula oyibanga lamakhilomitha ambalwa ukusuka lapho aminza khona. Umndeni uthubonga ukuthi sesitholakele isidumbu sakhe ukuze afihlwe ngesizotha. Singumndeni wakaMathonsi sijabulile kakhulu ngokutholakala kwemtimba wemshana wami lana lo lahleke nge-T1. nge-T1 so besolo simfuna ngiphinze ngibonge kakhulu emphakathini wonke losincedile ukuthi usifunise size simthole. Izakhamizi zithi ukwela leli bhuloho akuphephile kakhulukazi uma kunemvula enamandla. Siyesaba ngoba inkinga le bridge leli nasecaleni sike sakhuluma ngalo ukuthi laba libeke khona likabi lo mfula uhlangana la njengoba hlangana la like la limala and then namanje sekuphinzeka kona lokho ngoba
sabatshela nabalungisa ukuthi abalishiftele endasi sibalekela lesimo lesi enenyalo into leto njengoba iTulu lina kunengilokungenteka. Izakhamizi ziphinde zexwayisa ngokuthi zihlale ziqaphile njengoba kubikwa amathuba emvula enkulu kulezi zinsuku ezizayo. Sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa bazobe bekhona oza kwethu neindaba ngolimi lesixhosa usale kahle.